Mangabe-ke namhlanje usuku lakho lokuqala qofa-ke ibhathini usubscribe ukuze-ke nawe-ke ube ingxenye yey'ndaba zethu zebhola zaseNingizimu Afrika. Njengoba-ke imidlalo ye-Absa Premiership izoqala ngayo-ke inyanga ka-Agasti, lokho kungenza ukuthi iqembu le-Kaizer Chiefs lingakwazi ukuthi-ke lidlale kuyona-ke imidlalo ye-CAF Champions League yangonyaka ka-2020 no-2021. Lona-ke oyi-General Secretary ye-CAF u-Abdelum Naim uthi-ke yena bona njenge-CAF maduzane bahlele ukuthi baqale-ke babhalise wona-ke amaqembu azodlala kuyona-ke i-CAF Champions League ngonyaka ka-2020 no-2021. Masibheka-ke la eNingizimu Afrika njengoba-ke i-SAFA seyiconfirmile ukuthi i-league izoqala ngo-Agasti, okusho ukuthi i-CAF mayifinalize ukuthi ngesonto elilandelayo noma-ke mhlawumbe before i-league yaseNingizimu Afrika iqala, noma-ke i-CAF decide before i-league yaseNingizimu Afrika iphela ukuthi-ke yimaphi amaqembu kumele aparticipate kwi-CAF Champions League. Lokhu kuzokwenza ukuthi-ke i-CAF kube iyona-ke ezodecide ukuthi imaphi amaqembu amabili okumele ukuthi-ke azoparticipate kuyona-ke i-CAF Champions League. Makwenzeke njalo-ke kusho ukuthi-ke i-Orlando Pirates ne-Mamelodi Sundowns ibona-ke abazobuyela kuyona-ke imidlalo ye-CAF Champions League, ngoba-ke i-CAF mayichaza ibheka amaqembu aperforme kahle kuyona-ke i-CAF Champions League, noma-ke mhlawumbe kokunye babheke amaqembu okugcina ukudlala kuyona ubheka kwisizini esiphuma kuyona. Mawubheka amaqembu ayewadlala kuyona-ke CAF Champions League, i-Mamelodi Sundowns kanye nayo-ke i-Orlando Pirates.